Uyabona kunezinye izinto nje othola ukuthi ubona ngazi ukuthi njengamanje ke usukhulile, njengamanje usumdala. Kunjengokuthi yazi mawukhula nje uyaye ungabi nendaba necompetition. Uyaye ungabi nendaba nokudlulwa. Ngiyakhumbula nje sisezingane sasihleze sibanga ukuthi umuntu efuna kuba yena othola ukudla okuningi ngaso sonke isikhathi ufuna, kodwa ngithi mase ngibuka manje ngiyibona ngingasenandaba nje, ngisho ngathiwa mina ngidla ukudla okuncane, umfowethu yena udla okuningi ekubeni ingane kunami. Ngibona ukuthi yazi kushuthi ngempela umuntu usekhulile ngoba into eningi nje akasenendaba nazo. Yabo kufana nokuyiprova, uthola ukuthi uma kuphikiswana nje kuthiwa into ethile unayo noma into ethile uyakwazi ukuyenza, uthola ukuthi usebenza kanzima ukuphikisana nabantu noma uzame ukuveza ukuthi wena leyo nto iyona noma leyo nto uyakwazi ukuyenza. Kodwa manje uyazi umuntu akasenendaba nje, akasenendaba ngempela umuntu. Yazi ngisho ngathi ukholelwani ngami, angizami ukuprova ukuthi leyo nto iyiqiniso noma engamanga, ngivele ngingabinandaba. Uyabona masukhula uyaye ungabi nendaba nalutho, ingabikho nje into eba yigugu kuwe noma uthola ukuthi into ekujabulisayo. Kufana nokuqhosha. Uyazi ukuthi ukuqhosha mfethu uma usukhula ngempela usuba mdala kuyaphuma lento yokuqhosha lena, ayibisababikho kuwena. Uyaye nje uphile nje noma yini onayo, uthola ukuthi uyibuka ngendlela nje normally, awusacabanga ukuthi kufanele uqhoshe ngayo lento, kufanele uyiveze ngayo ukuthi wena uyisikhokho. Uyabona nje ukukhula kwenza ukuthi ungabisaba nendaba necompetition futhi ungabisazama ukudlula abanye abantu.